Kunjani la? Antu yasibona skala sodwa nasi awuthi nginayo ikhanda. Sanibonani molweni yabushantumelanga sanibingelela futhi siyanamukela kwizinto ezenza sempondweni yaphela nephile nje. Sicela ukuthi mawugcina subscribe ucinezele ukuze ubumunye bokuqala nqa uthola amavideo mangabe siwaposta siyabonga. Bafethu sibhele futhi sibhele ezinye impela nje esithi asikhuphuke nazo ngalesikhathi la ngabe siphela khona udaba oluthinta ngempela lapha yena umuntu yenziwa. Shilo kwenzeke lokho. Kwenzekile ukuthi ngempela lapha uTshatha kanye naye ukwamcineka bathe mangabe bevela lapha ku live wabo baveza ngokusobala ukuthi kuzobe kwenzekani lapha kwemputuzelo la baveze khona ukuthi obani abazobedlala live obani futhi abazobedlala imiming ngokunjalo futhi nokuthi khamba kanjani ngohlelo lwakhona la ngempela bese kuvela khona ezinye zezinto ezaya ukuthi ngempela ukhona abaculi abathize abaqhathiwe khona lapha la ovela khona ukuthi kunabaculi abaqhathiwe abafana naye ngempela lapha inkosi yamagcokama ukuthi iqhathwe naye ngempela lapha ithwasa lekhansela okuvela ukuthi ngempela lapho kobe kubangwa yini kubangwa yona indaba yani kaSondonzima indaba enzima le indaba enkulu le ozokhumbula kahle inkosi yamagcokama la ibiza ngoSondonzima bese kuthi ngapha nakhona futhi ithwasa lekhansela nalo futhi ithi oSondonzima soke sibona ukuthi ikoza la komuntu lapho bese wavela futhi ukuthi lapha ngempela yena umbuzeni uqhathwe nomuntu yenziwa okusho ukuthi ziyoshana nje bukhoma ngentambo uzokhumbula ukuthi abantu le bahlale beqhubuzela bethi bafuna ukubona inkunzi ukuthi ubani inkunzi phakathi komuntu yenziwa ngempela lapha nombuzeni mase kuzewa kuyona intambo uzokhumbula ukuthi umuntu yenziwa uyibiza ngoNkulunkulu wesiginci kanti ngapha futhi umbuzeni naye udume kabi njengesiginci kangangokuthi ingoma yakhe edlala kakhulu isiginci kuyona lapha ngempela angathe yakhe ingoma edlala kakhulu isiginci kuyona lapha ngempela iParis iyenze ibukwayo nje ukuthi isiginci sadlala yena phakathi kuyona la ngoma leyo shilo kwenze lokho umuntu yenziwa ubese wakhipha indaba eshaqesayo noma imangazayo kahle kahle emva kokuthi kwenzekile lokho ke ukuthi beqhathwe kanjalo la ayikhiphe khona ngalo usuku lapha umhla ka10 kona August la athe khona wangena inkundla zokuxhumana wasebhala imibhalo thizeni ofundeka kanje nayo ngokukhulu ukuzehlisa ngiyabingelela enhla nasezantsi ngingaqinisekisa ukuthi ngizoba khona kwemputuzeko maskandi festival kodwa angizukudlala live ngesimo sokuthi kunezingxoxo ezigcine zisalile ngizoba khona impela kodwa ngizobe ngenza imiming ngidlala ngeCD mina into yenziwa ngiyabonga kakhulu yize ngibhlungu ngoba ngikholelwa kakhulu kulento ka live ngizokhumbula ukuthi namhla ngenza umuntu yenziwa live maskandi extravaganza lapha eGoli inhloso kwakungubuyisela isigqi sika maskandi la sifanele ukuba khona njengoba kwenzeka namanje ngithi nje akwande ukuye phambili ayibali ngempela nje khona lapha umuntu yenziwa esaveza khona ukuthi yena akeze ukuba khona ohlwini labantu abazobedlala live lokusho ukuthini lokho kusho ukuthi ngempela lapha umbuzeni versus umuntu yenziwa okanye umuntu yenziwa versus umbuzeni angeke sikwazi ukuyibona lapha ku live kwimputuzeko kwemadoda ngabe izinto ezingqobo ngempela khuluma ngazo umuntu yenziwa lapha kodwa ngicabanga kwami ngabe mhlawumbe indlela okukhokhelana ngayo akungeke kube indlela le engabheka ku live ngendlela abona ngayo yena be mhlawumbe bakhona ukuthi befike egcineni ukuthi ukhokheleka kanjani ngoba kuzobe kudlala live than ukhokheleka for imiming shooting ngendlela engibona ngayo ngibona ngathi ngalapha kodwa ke baze basiphuthisela bo yazi siphuthela ngoba manje ngisakwazi ukuyibona le ndaba ukuthi ubani inkunzi mangabe ebhekene kanje madoda shuvu lokho phansi comment section usho ucabanga nawe ngodaba lolu kusuma ngala ngempela ukuthi umuntu yenziwa uyasho ukuthi uzobe khona ngokuputuzeka kodwa futhi uzobe ngekho edlaleni live okusho uzobe ngekujayina isiginci ukuthi kahle kahle ngabe kwenzekalani la ngoba mina ngimbona
Abanye bathi ngempela umuntu yenziwa usaba umbuzeni, kanti futhi abanye bathi ngempela isimo nje yisona esiphoqa umuntu yenziwa ukuthi egcine esehoxa ngapha ku-live ngezizathu ey'thize lezi ayibekile-ke ngey'ngxoxo zabo-ke lapha ngemuva. Shiya uvo lakho phansi comment section, usho ucabangani bese kuwukuthi nawe sidibana ngokuzayo.